Kwanenyanga ezofida labantu. Kwanomuntu nje okholwayo ukuthi lo akubonile khona okungenzeka. Haleluya. Uma-ke uJesu ekuthola lokhu emlethela kona, uyabonga. Lithi iBhayibheli waphakamisa amehlo wabonga uNkulunkulu. Ubonga into engakenzeki, ubonga abantu basalambile. Haleluya. Lithi-ke iBhayibheli wahlephula kulo wakuphethe badla bonke. Haleluya. Masufunda ngalena lithi uJesu uthi-ke abasebemlandela uthi ngiyazi ngiqinisile kunina ngithi aningilandeli ngoba ningilandela ngoba nadla isinkwa nasutha. Haleluya. Uma besinikela, haleluya. Haleluya. Asinikeleli ukuthi sizosutha. Ngaleso sikhathi. Noma size enkonzweni asizele enkonzweni ukuthi sizosutha enyameni. Kodwa okwethu ukunikela ngokuqonda ukuthi Jesu silandelele ukuthi sithe ezweni masithi siyambheka uNkulunkulu esingamnikelela sangamthola. Haleluya. Ekusinikelisayo ukuthi sema sithi siyakubhalisa wangafana namuntu. Azathi amahubo ukhona yini uNkulunkulu engambheka nimfanise naye. Manje ukunikela kwethu sinikelela ngoba akekho omunye esingamnikelela. Noma sifike sasutha sinikeliswa yilokho. Sinikeliswa nje ukuthi akekho uNkulunkulu esingamfanisa noNkulunkulu. Haleluya. Yebo nje sokhipha le mali yethu yekhethelo bese siyanikela egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Sinikeliswe nje ukuthi akekho omunye uNkulunkulu. Sekushunyayeliwe bazalwane, sekushunyayeliwe. Akekho omunye uNkulunkulu esimaziyo okwazi ukuthatha umuntu amenze uthe ebantwini. Haleluya. Ibona nje okusinikelisayo ukuthi uNkulunkulu noma sebesibuka besikala ngamehlo kodwa uma usuvela wena bayamangala ukuthi kanti ubani besithwele. Haleluya. Ngoba sinoNkulunkulu osembathayo. Haleluya. Haleluya. Jesu ke akafuni umlandelele ukuthi wenzeni. Ngoba uthi mina ngiqinisile ngimlandelela ukuthi ngidlile naso. Kodwa simlandelela nje ukuthi Jesu uma sithi siyabheka emhlabeni akekho esingamfanisa yiko nje kuphela esikulandelisayo besikulandelela kona ukuthi uNkulunkulu masiqalaza nje sithatha isikhathi sibuka impilo yethu akekho omunye uNkulunkulu. Haleluya. Siyabona lokho kwenyama kudlulayo kodwa nje masibheka thina sithi uNkulunkulu akekho njengawe. Haleluya. Ingakho sizikhanda kangaka. Ingakho ngoba umkhanxa behamba iy'nkonzo ezingapheli. Ngoba bayazi ukuthi bazikhandela izulu noNkulunkulu ongafaniswa nomunye. Haleluya. Sawusukuma nje thina sonke sihlabelele. Sihlabelele bese sizonikela egameni likaJesu. Haleluya. Yazi kulesikhathi lesikethu imapara abantu lesikhathi lezi zenyanga kodwa ngiyazi njengoba ningabazalwane nina aninayo leyo nto anginamapara. Haleluya. Haleluya. Manje kuhla 15 nje nishaya ama-100 wodwa kuhla 15 nje. Haleluya. Asihlabeleleni bese siyanikela egameni likaJesu. Niyezwa shathela. Mawususindisiwe sewukholwa awunayo imampara week. Mawususebenza ukuthi kushaya isikhathi sokuthi usebenza makuthiwa imampara week shathele kusuke kuphakathi nenyanga imali ingekho. Kodwa nina manisindisiwe nje aninawo imampara week. Haleluya. Sawuhlabelela nje thina sonke bese siyenza sonikele egameni likaJesu. Senazi.